babujobe mayingasuki kodwa khona inhlanhla engiyithanda ku-Evitiko elithi iBhayibheli ngalesikhathi wawela ngaphandle kwendle yesonto okwakushunyelwa kuyo ngoba bazalwane kuyingozi umuntu babujobe ozothi kushunyayelwa awele ngaphakathi abonge igama lenkosi ngoba noma kunikeza iplani akasale eplanini ngoba kwazi ukuthi ungaphakathi ngoba umuntu okudala wathi kushunyelizwi wawa kushunyayelwa kodwa ngenxa yokuthi uwele ngaphakathi abonge igama lenkosi amagosa wakwazi ukumbona ngoba la kufathwe khona ufathile wadumisa khona udumisa kanye nabadumisayo la kushunyelwa khona ushumela nabashumeyayo kanti wawa babuthelezi beshumayela ilizwi washo ukuthi uwele ngaphakathi amagosa angaba nenhlanhla yokumbona kodwa abazalwane lithi iBhayibheli u-Evitiko bayewela ngaphandle bayaphuma abaholi bayomlanda abonge igama lenkosi bamlanda ngaphandle lithi iBhayibheli wakhulekela bakaJobe wangeniswa ngaphakathi ngoba muhle umuntu babuzungu ozowela ngaphandle ucace nje abazalwane ukuthi cha umfoka sibanibani abonge igama lenkosi incwadi yomthetho isukile kuyena abonge igama ukuze phela abazalwane abaholi babe ngamandla okuyomlanda ngoba